Noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo. Noma isimo simanzonzo. Sanibonani wengane zakuthi, sanibonani. Yiso leso sikhathi bafana bakithi, yiso leso sikhathi leso engisithembisile ukuthi ngiyabuya. Uma le ndoda ingabuyanga, sengibuyile bafana bakithi, yimi lo. Nayi ngizovula leli namhlanje lokuqala, ileli la namhlanje lokuqala. 2 uma kuwukuthi le ndoda ayifuni futhi ukubuya izonichazela, nali ngiyabuya nale. Bayokutshela ke mfana wami, ubuze kwabafundile uma ukuthi bakhona lapha eduze kwakhe abafundile, bekutshele ngale ncwadi le, ukuthi le ncwadi le isho ukuthini le ncwadi le. Uyezwa mfana wami, uba ubabuze nje ukuthi isho ukuthini le ncwadi le. Uyithola ebookshop ke mfana wami, uyithole ezitradini le, uyithola ebookshop kuphela le. Ubabuze mfana wami, bawukuphendula bekutshele ukuthi leyo ncwadi le ayivele itholakale nje le. Right mfana wami, ngangaweke namhlanje angilwi nawe futhi angidlali nawe, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi mfana wami kwenzakalani la emhlabeni. Ukhuzana ukuphikile kwendoda, ukuphikile umgodi, wathi umgodi akakwazi mayifonelwa, efonelwa induna inkosi yaseMbumbulu, njengoba uhlala uthi ungaseMbumbulu wena. Waphika umgodi, wathi wakhipha ilist umgodi, wathi umgodi akamazi uMax Makhanya ngaphansi kwabalandeli bakhe. Lo Max okuthuthuka abantu ngegama likaKhuzani angimazi mina, kusho umgodi. Right ke, sifike kanjani lapho na? Ngikutshelile ngathi endlunkulu uyafuneka. Wayibona wayitshelwa ukuthi ke wena uhlakaniphile, uyinsizwa ngithi. Ehhe. Endlunkulu baba uyafuneka, namanje ngisakutshela endlunkulu uyafuneka. Ufika ke exoliseni, ufike kanjani exoliseni wena? Ngoba ngifuna ukucacisela abantu ukuthi uzofika exoliseni ufike kanjani. Ubaba u3 second kade kufuna, namanje futhi usakufuna. Uxhumene baba nenduna nenkosi yaseMbumbulu la ohlala uthi ungakhona. Yaphika inkosi yaseMbumbulu yathi ayikwazi, ayimazi Max Makhanya yona. Yazama ke ukukufuna, yakufuna, yakufuna, yazi yakuthola ukuthi uMax Makhanya uthi ungwaka Max Makhanye lapha ya eduze kwalestrad. Wagcina setholakala umama wakho owukuthi ikhona ingane ekuthiwa ibiza ngoMax Makhanya la ku TikTok, kodwa mina ngiyazi njengoMax Makhanya, yona igama layo usibanibani wakasibanibani. Wena ngoba uqamba amanga uthi uMax wakaMakhanya, wena uyibiza ngoMakhanya because of umama wakho wathi kuwe ungwakaMakhanya ngoba nakho ukhulele khona, ngoba nakho wagana khona umama wakho, kodwa wena awuyena wakaMakhanya. Shona isibongo sakho ndoda, tshela abantu iqiniso ukuthi ungwakabani, ubani igama lakho. Hlukana nabakwaMakhanya eMbumbulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Iyileke inkosi lapha ya kubama wakho, khala inyembezi umama wakho, wathi akasakwazi nokuthi washona lapho, segcina kubo TikTok lapha, ngoba wahamba ekhaya ubhungile, ubhungele Randburg ngokuthi wahamba ekhaya ushaya umama wakho, umshayela imali zaka ref. Umama wakho wathatha kubo umncane ezogana kulomuzi, wakuthatha umama wakho wena le kubo umama wakhe, wathi ngeke ngishiye ingane yami ngoba iyodwa la ekhaya kusenabantu. Umama wakho wakuthatha wokukhulisela kwamakhaya. Uthe uma ungabe ulimala, ulimala ngemonto wena, waginqika, uginqika ngemonto mfana wami, walimala ikhanda, bakuphesha kodokotela, bakufaka uthayela odokotela, base bekufaka inwele lezi amafonkhong lawa inwele. Ngisho inwele zakhe balandeli bakhe maningayibuka inwele zakhe ayifani nalezi kadubula lezi, ayifani ngisho. Ngathi akathi eshaya nje ikhanda njengalomfana lo oshaya ikhanda, ngeke yenze leyo nto leyo ngoba uyazi ukuthi kwenzakalani ekhanda lakhe. Angihlekisi ke ngalokho, kodwa ngifuna ukuntshela ngaleli xoki leni leli. So ke lo mfana lona umama wakhe ke ube sekhipha igama lo ukuthi lo mfana wamshaya, emshayela ukuthi udla imali zakhe engazi ngisho isente. Umama wakhe wamshaya aqede lapho wabhunguka, wabhungukela eRandburg. Awu mana wendoda mana, imali kaBhaka lena uBhaka ahlale ekufakela yona, uyenzani? Uyenzani? Ngoba kuyavela ukuthi wena uBhaka uyakubhadara each and every time, uyakubhadara uBhaka. Uyenzani le mali le? Ngoba ngikhumbula mina kuthiwa uMax ugqoke kahle, uhlala kuphi, kwenzakalani ngoMax? Mina ngikwazi uhlala ufake lento leyo ukuvika isibhamu nje kuphela, ngikwazi uhlala ufake lento nje kuphela. UBhaka le mali ohlala uyifake lo uBhaka uyenzani? Hey, Bobhasobha baba ubhaka kuthiwa ulapha ilonda, akayilaphi ingqondo yomuntu, ulapha ilonda kuphela. Angikho ke lapho baba. Right ke ngisuke lapho ngizila. Wendoda endlunkulu bazokuthola endlunkulu. Bazokuthola endlunkulu, khululeka noma ungayifihla wenzeni wenzeni, sebekutholile abasendlunkulu ukuthi wena usebenzela e-shopping center yase-Alexandra, usebenza ngasema ngase-Nedbank, ya uhamba nge-NP 200. I-registration yakhona ngiyoyibiza ngelinye ilanga mase ngithanda. Uhamba nge-NP 200, imoto yomsebenzi. Mawungabe ushayisa uhamba ngenyawo uyogudla ngaseMarlboro traffic department, ya uhamba ngaseMarlboro kulowo mgwaqo loyo, sengikhohliwe igama la, ngutshela indaba zakho wena usutholakele, khululeka brazo. So ke ke ngoba bakhona abakuthandayo kuyi brand yeNdlamlenze Group, bakhona abakuthandayo engingabala kubo omvumeleni umkhaya wami, umvumeleni rank Zwane, anganoma urank mvumeleni Zwane, yayi igama kodwa ninjalo. Bakuthiphileke umvumeleni, bathi umvumeleni ndoda uhlala uthi awuxolisi nje, xolisa namhlanje. Omvumeleni abakhipha igama lo ukuthi xolisa, ukuthi uthuka uShembe, uthuke uthuke isilo samabandla onke, ubachamele ekhanda labantu abakhulu kangaka, ubachamele ekhanda wena, base bethi xolisa ndoda, ngoba wena ubuyitshele ukuthi ibackup uzoyithola lapha kumgodi, umgodi wachitha, umgodi wathi akakwazi. So bathenga ukuthola ukuthi uyafuneka ngalendlela ofuneka ngayo, wasusuka lapho wena wasukhipha igama lokuthi uyaxolisa. Namhlanje wena usuwazi usuwazi ingoma zamaNazaretha, usuwazi ingoma zamaNazaretha, engani wena wathi nje uShemba umfuni. Kuthiwa ke baba kufuneka inkomo ezu5 lapha ya esigodlweni sesilo, lapha yana esigodlweni sesilo kwaNongoma, kufuneka inkomo ezu5 zenhlawulo. Uqede lapho uhamba uyohlawula kwaShembe ngenkomo ezu3, zu3 kwaShembe, zu5 le enakho ehlala nkosi lapha esigodlweni sesilo lapha kwakhangela amankengane. Usakuphika namanje lokho, usakuphika namanje. Tshela abantu iqiniso ndoda, ngoba ngizokutshela mina upha 2 years futhi na upha 2 wakho ulele la mfana wami. Tshela abantu iqiniso babo ukuthi ngawe uze ufike exoliseni, wathi wena uxolise futhi awuze ngayisola ngento enzakala kwantu. Uxolisa mfana, uyophi? Uyabona uma ufuna ukuphila kulomhlaba uyophilela khona uxolisa mfana, ngoba liyaxhoshwa libhekile iso. So wena uthi awuxolisa, ngithi uyinsizwa wena. Inkomo ezo5 ziyafuneka kakhangela amankengane, inkomo ezo3 ziyafuneka lapha kwaShembe mfana kithi. Yikho ke lokho sekukuphoqa ukuthi uze ukhiphe igama lo ukuthi uyaxolisa mfana wami, nakhona uphushwa yinduna engabalula kuzo urank manager Zwane othe kuwe xolisa kubabushembe no nesilo samabandla akaZulu onke, wasukhipha igama lokuthi uyaxolisa. Hayi ngoba uxolisa uqonda uxolisa, ubungeke uxolise futhi. Mama wakho ndoda uyakhala, uyakhala ngawe, uyakufuna, uyakufuna umama wakho. Yebo wamshaya, kodwa egcineni kwakho konke umama wakhe uyakufuna umama wakho le mfana wami embumbulu lapha owamshiya khona le time kade umshayile. Ngizwile futhi kuthiwe ngathi le mali oyibhadara ubhaka wena mfana, kuthiwa ulala noma hosha ngapha emkhukhwini eRandburg. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ufake enye video yomunye umahosha wayegula, nkosi yami, egula lo yamahosha, eyegula man, egula lo yamahosha loyana. Wabuye futhi wazofaka omunye nje umpofanyana oyisidubudubanyana, eish Max, kuthiwa ingakho ukukhipha igama lokuthi ngeke uganwe wena, ufune umfazi wena. Uyophila kanjani mfana ungenamfazi? Uyophila kanjani mfana ungenamfazi? Uyophila kanjani ungenamfazi? Uphikiweke mfana wami lapha kwaNdlamlenze, ikuphikile iNdlamlenze athi ayikwazi wena. Waphikwe embumbulu lapho uhlala uthi ungakhona awaziwa khona. Kutshela abantu iqiniso ukuthi ubani igama lakho, ungwakabani futhi ungwakabani. Mawungafuni futhi ukwenza leyo nto leyo, mina ngizobuya, angikhathalele kuthenjwa. Ngiyaxolisa kakhulu kobhuti abangikhuzile ukuthi ngingabuyi eh eh namhlanje ngale video. Cha bobhuti, ngiyanihlonipha, kodwa kuyangiphoqa ukuthi ngikwenze lokho ngoba uyaphapha, uyaphapha. Ngifuna ukukwehlisa ukuphapha. Uyaphapha wena mfana, ngiyema la.